Umuntu kade agcina ukubuyekeza kaMadlanga. Madlanga Commission mbuyise nawo. Umuntu kudala agcina ukukhuluma ngalezi ndaba. Lokho abuya laphana kwi-leave le yokuhlanganisa umbiko wakhe. Kusuka nje ngoJune umhla ka-1 ebuyele ehhovisini asikaze siyenze le update. Izolo Monday bekunendoda lapha ebifanele ivele. Igama layo uMike van Wyk, i-CEO le yenkampani ebizwa ngeMedicare 24. Igama-ke eselaziwa leli. uMike van Wyk uyaziwa kakhulu, uyavela fakazini okuningi ovelile. Sike sayenza ivideo ngoMike van Wyk simchaza nje. Yena nobudlelwane babantu abathize lapha abathintekayo emacaleni athize. Befanele avele-ke ngaphambi kweMadlanga Commission izolo. uMike wathumela ummeli wakhe. Noma kufika ummeli wakhe ezochaza ukuthi hayibo uMike akaguleli khona kwala, uyafa. Lokho nje kuvele idate yokuvela kwakhe la. Umuntu nje ngempela esimkhipha ngalendlela isisu. Empilweni ngiyaxolisa, hayi isisu ngiyadlala abangani zawethu. Unalento ekuthiwa i-panic attack. Inhliziyo-ke lekho ugida amahashi la esifubeni kuyena, akazi fanele enze njani. Kodwa ukliye nje uthi ngiyasaba ukuya laphana phambi kwala bantu abathathu lapha banembuzo enzima. Waseyayi-admitha-ke laphana kwi-psychiatrist. Uma bemchaza-ke umuntu we-psychiatrist, bathi umuntu lo obheka kakhulu ukusebenza kwengqondo ukuthi sesimeni esi-right yini. Indlela le ndoda esaba ngayo ukuvela la ngaphambi kwaMadlanga. Sazi noma isaba umbuyiseni nethimba lakhe okanye isaba izinto ezozisho yona. Kodwa-ke kuyacaca ukuthi yona inobufakazi obizwa ngokuthi yi-arm and a leg ngendlela obukhulu ngayo ubufakazi ebuphethe le ndoda. uCharles Mezwa lezo indaba ngathi ubeyilindele wathi kunokuthi silahlekelwe usuku ngendoda ehoxisile yafaka i-sick note. Siwajwayele ukuthi manje ama-sick note thina. Sesinendlela entsha yokuthi siqhubeke nobufakazi noma umnikazi wabo engekho sizokukhuluma ngoba sesabuqoqa sabuhlanganisa sibeke la simnekele izwe. Wena mmeli wakhe hlala la uzoloku usilungisa nje uma ubona khona la kungekho khona right. Zaqala zaduma. Engekho uMike van Wyk sibhedlela seyinhlanya ngala kuxoxwa ngaye. Mark van Wyk. uMark van Wyk ke sizomkhumbula nje briefly. uMark van Wyk samkhumbula ukuthi umuntu kaMadlala. Madlala wakusho futhi ukuthi umuntu wami uMark van Wyk. Ngithe ngiqala ngifuna ukusebenza lezi zinto zamathenda, ngivula inkampani nangu umuntu ubengimentorisha wangifaka ngaphansi kwenkampani yakhe ebizwa ngeMedicare 24. Siyakhumbula inkampani kaKurt Madlala noma le nkampani emgcina imfaka enkingeni namadoda amaningi lapha aboshwayo emva kwakhe, even noFani Masemola, ucommissioner wezwelonke. Ileya nkampani ke kaKurt Madlala ebizwa ngokuthiwa iMedicare Tshwane 24. Mehluko-ke uyawubothi mncane kangakanani usukela lapha kuleya Medicare 24 yale ndoda le uVan Wyk. Van Wyk-ke uvela la njengomuntu onobudlelwane obukhulu noma okhanda ubudlelwane nale ndoda le ekuthiwa uJulius Mkhwanazi. Julius uShift lo, uShift waseGruleni, iJMP eGruleni uMetropolis wakhona. uShift lo babemsondeza ngenhloso yokuthi basebenze naye ukuze bakwazi ukwenza ezinye zezinto njengokuthi babefuna ukufaka ama-blue light lawa babefuna ukuwafakela abantu nje aba-ordinary noma izakhamuzi. Ama-blue light-ke kuyasho ukuthi hayi lolu hlobo lama-light lisetshenziswa kuphela ingalo yomthetho, hayi
uVan Wyk yena wayelisebenzisa noma wanxenxa ukuthi lisebenze kubona as inkampani eMedicare kanjalo futhi nenkampani eVIP Cat Protection okusho ukuthi lalizosetshenziswa nje inanombala ya isimanga sento enkulu kangaka akamanga lapho nje kuphela wayefuna kwenziwe into ekuthiwa i-MOU isivumelwano sokusebenzisana phakathi kweMedicare 24 noma iCat VIP Protection kanjalo nomkhandlu noma amaphoyisa omkhandlu waseGruleni le MOU yayisho ukuthi bazokwazi bona ukuthi babe nezivumelwano noma kuqale kusetshenziswane uqala iunit noma uphiko oluthize olulwa kakhulu nama-drug kanjalo nokuhijacka kwama-truck ayijulile le ndaba le babezo-adviswa bezolulekwa uphiko lolu elibizwa ngokuthiwa i-MPD izolulekwa i-Medicare 24/7 i-Medicare 24 iluleka bona ukuthi fanele basebenzisane kanjani ngokujaha abantu bama-drug ijulile le ndaba ngoba kunomunye owake wayisho wathi le yama-security eSouth Africa sengathi isinyukele kakhulu akusasebenzi nje kuphela amaphoyisa sekuyizwe lama-security ama-security asengaphezulu kakhulu ngamaphoyisa ngokusebenza nangezinto azenzayo agcinanga-ke lapho lo mbhemu ngokusebenzisana noJuju uJulius lo julukayo umkhwana umnxenxile futhi nokuthi kwenziwe into eyi-joint venture okusho ukuthi ukusebenzisana yiyo le MOU ekubalayo leyo khona bezoba nento eyi-letterhead ekhombisa ukuthi le nkampani yabo iyasebenzisana nalamaphoyisa lawo kuze kube lula futhi ukuthi kulama-security company akwazi ukuthenga ibhamu kalula athole kalula futhi namalayisensi ey'bhamu even ezinye zey'bhamu zabo zaseyithengiwe seyishoda ngayo le MOU lo ukuze ikwazi ukurejista kanjani hayi silinde part 2 inhlokohlela le uma sibuya no part 2 soqhubeka sichaze le ndaba ukuthi yiphi enye izinto azenza ukukhombisa noma yokunxenxa le ndoda ekuthiwa uJulius umkhwanazi ukuthi basebenzisane izinto zokumnxenxa bala imali ubala ngisho intenesha qobo lwayo i-ostrich ya hlokohlela siyabuya